Angena ngasamagundane kumgedla ezokhetha inkosi eBhombela isitimela samaMpondo baba omkhulu phakathi. Amen. Wayehlupheka kanjalo-ke uZulu, ehlutshwa yizo lezi zizwe ezisuka phela lena eBritain, zifuna ukudla umhlaba wakhe ngeji. Njengoba sezithumbe nayo inkosi uCetshwayo, zihamba ziyiqhuba, zibheke phela kule ndawo kuthiwa kusesikhawini, esikhaleni senkosi. Umkhumbi phela wawume khona lapho. Elinye idlanzana lamabutho elalizwile ukuthi inkosi ngathi isithunjiwe, elalokhu lizame njalo ukuba luyisindisa inkosi, kodwa lalibulawa phela ngoba amabutho ayesehlakazeke kakhulu. Sikhumbule phela ukuthi lezi mpi zazisondelene kakhulu, njengoba kuqale yona impi yaseSandlwana ngoJanuwari. Kwakwenzeka futhi izimpi zibe mbili ngelanga elilodwa, njengoba sikhulumile ukuthi ngaso isikhathi sempi yaseSandlwana kwavumbuka futhi enye impi yaseshiyane, kanti futhi ngalo lelo langa kwaphinde kwavumbuka enye impi yaseNyezana. Kwaphinde kwaba khona impi yaseshowe, njengoba sekukhona lena yasondini lapho sekuhlaselwe khona sonke isigodlo, kwabulawa inqwaba yabantu. Kanye futhi nenye impi yayikhona ngalo leli langa, impi yaseHlobane, lapho phela kwakuqale khona yena umnyamana kaNgqengelele edudula phela wona Amangisi lawa. Phela uZulu wazidayise yena ngoba phela kwakufanele ngabe le mpi wayibambe kanye naMabhunu. Kodwa umuntu owacova isitambu wasihlanganisa nedokwe, uyena phela uMpande oyekelela thuba elalikade livulwe yiwona aMabhunu ukuba benze umbili. Wasenza leso sivumelwano, kodwa kwatholakala futhi sekunaMangisi ayebhizi ebhuza esigodlweni esehlangene futhi naye uMpande. Njengoba sikhulumile ngalo lelanga isekade libhuza kakhulu laphana esigodlweni leli phela kuthiwa uJantulu. Kungenzeka ukuthi kwakuyilo itulo lawo futhi aMangisi ukuthi evimbe aMabhunu ukuthi asondele kakhulu kuZulu. Njengoba phela sike sakhuluma ngamaBhunu ngalesa sikhathi esiza uZulu ngesikhathi sakhe uDingane, ngesikhathi beyolanda izinkomo enkosini uSigonyela, inkosi yabeSuthu. AmaBhunu wona akwenza kakhulu ukuthembeka kuso isizwe samaZulu, kodwa ngenxa yokuthi kwase kufikela bongqondongqondo abangamaNgisi bakwazi ukuthi badunge imiqondo yamaBhunu nawo amaZulu ukuthi angahlangani, ngoba phela likhulumile kumgedlela ngendaba yayo impi yaseNcome nokubulawa kwamaBhunu esibayeni ukuthi kwathelelwana amanzi yadlula leyo mpi. Naye uDingane owungqondongqondo ukubulawa kwamaBhunu washawa wagcine kulewe lena ngwavuma, lapho kuthiwa wabulawa khona ngamaSwazi. Nazo iziqhwaga zakhe uDingane lezi ayezithumele eMabhunwini ukuthi ziyocela uxolo zabulawa zonke, asebhodla amaBhunu. Kusukela ngaleso sikhathi amaBhunu ayebesesebenzisana kahle kakhulu naye uCetshwayo, ukuthi aMangisi angena kanjani phakathi kwabo asazi, ngoba phela inkinga enkulu yawo aMangisi, ikakhulukazi yena uSebheki Frere, owayefuna ukudla indawo yamaBhunu nendawo yamaZulu, okuyiyona yayisimvimbile ukuthi akwazi ukuqhubeka nokudla izwe lase-South Africa. Phela lokhu kungaMangisi kwakusebenzisa kakhulu umqondo ukuba kudivide abantu, njengoba kwaba namandla ukuthi kudivide kwayena uZulu lona kumhlukanise phakathi nendawo, njengoba khona uZulu oseThekwini noZulu oseZululand. Ngoba phela nangalesa sikhathi sayo phela impi yabantwana uCetshwayo noMbuyazo kwakuyiwo aMangisi ayibangile leyo mpi yokuhlukanisa abantwana phakathi. Kuze kube namhlanje lezi zimpi zabantwana angeke ziphele, zadalwa uye futhi lo mlungu, namanje usazimisele usaqhubeka nawo umsebenzi wakhe, njengoba amakhosi ethu kwaZulu ecotshwa khona phela eBritain, kanye nabo omongameli bethu. Lesi sizwe samaBhunu sasithunywe uye impela uNkulunkulu ukuba sizolekelela labantwana bakhe, kodwa lesi sizwe samaBhunu sakwenza ukungathembeki okukhulu kuNkulunkulu, ngoba sabe sesifuna ukuzidlela sona umhlaba, sakhohlwa into esasikade siyithunyelwe uNkulunkulu. Senza njengazo izingilosi ezazithunywe uNkulunkulu encwadini ka-Enoch
ukuba zizoqapha emhlabeni ezagcina sezibonela amadodakazi asemhlabeni ukuthi mahle zalala nawo zazala imdondoshiya yabantu. UZulu lona wayehluleka ukufunda incwadi evaliwe eyayithunyelwe phela uye uNkulunkulu, ngoba ukube wayibonile lento ngabe wayihlangene namabhunu kudala. Wafunda kahle yonke ingqondo yenduku yamagwala ukuze ezokwazi ukududula leli ngisi elinonya olungaka. Phela ibhunu leli lize lisuka emazweni akubo lalixakwe yizo nalo lezi zimpi laze lazofika kulo lelizwe lakwaZulu. Lingakafiki ezweni lakwaZulu lafikela ezweni lase-Cape Town, lapho laliphila kahle ngokuthula kanye namakhoyisana. Bafundisana ukulima nokufuya izinkomo. Khona manjalo kwase kufika Amangisi abaxabanisi. Ibhunu labona ukuthi lento lalibalekele emazweni akubo isize yaphinde yafika lana, ifika naMangisi. Labe seliyakhuphuka njalo lihamba liyofuna indawo lapho elizokwazi ukuhlala nabantwana balo khona litshale. Njengoba like lachaza iGumgedlela ezitorini ezidlule ukuthi igama elithi ibhunu lisho ukuthi umlimi. Boer is the farmer. Ishwa elikhulu elavelela amabhunu ukuthi efike ngalesi sikhathi uShaka esekhothe, ngoba ukuthi ibhunu lafika uShaka esaphila ngabe kukhulu okwenzeka, ngoba phela uShaka wayenomqondo obukhali, wayekwazi ukuthi ayifunde ivaliwe. Aba nebhadi ngokuthi ethe afike sekukhona lenkosi enonya lena phela kwakuthiwa uDingane, okuyiyona yaxova wonke umsebenzi osuwenziwe uShaka ukuhlanganisa izizwe. Asikho nesodwa isizwe esaqoqwa uDingane wasihlanganisa, kunokuba ihlanganisa wayizihlakaza. Wafike wamosha wonke umsebenzi owawenziwe uShaka, njengoba lokho kusenzeka ngisho namhlanje kubo phela omongameli asebaba amakhosi emihlaba. Ufika omunye umongameli asebenze kakhulu kanzima ukubumba izwe, bese kungena omunye afike abulale yonke into ebisisetshenzwe kanzima. Lowo phela kuseyiwo umoya wabo oDingane wokumosha. Ibhunu leli lisuka njena lena eCape Town lize liza lapha licasule nayiso isizwe samampondo ngokuba ngabadayisi. Phela balidayisa ibhunu bagcina amampondo esethanda kakhulu abelungu ababeze nohlelo lokuzogqilaza abantu. Base benikezwa le nkosi lacasuka kakhulu ibhunu lahamba laze lafika kwaZulu. Malifika kwaZulu lafike labulawa esibayeni. Gcina kwathelelwa namanzi ngokufa kwakhe phela uDingane okuyena owayedale lokho. Enza umbimbi noMpande. Kodwa futhi naye uMpande wabonakala esefuye wona Amangisi futhi lapha esigodlweni. Walidayisa futhi ibhunu ekubeni lithi lizama ukuzomsiza. Hamba naMangisi. Ngesikhathi sikacetshwayo kwaba khona impi yasesandlwana. Labukela ibhunu lathi ngiyoke ngibone. Kanti ukuba ibhunu lakwazi ukuthi lihlangane nocetshwayo ngabe sabashaya sabaqeda laMangisi sivikele iSouth Africa, ngoba phela nawo amabhunu ayingasenalo imumva angakhona lapha eSouth Africa. Kodwa ingisi akulona lapha linemumva lisebenzela ekhaya, lifike limoshe umnotho wakulelizwe bese liyahamba liwuhambise emazweni akuwo. Njengoba kukhulunywa nezindaba zomhlaba njena, umhlaba uyinkinga kakhulu yiwo lona ophethwe yingisi libe lihlezi lena emazweni ayo. Kodwa manje ibhunu leli linebhadi, ngoba uma kukhulunywa ngokubuyiswa komhlaba kuvele kucatshangwe lona ibhunu neplazi labo. Lapho kulelo plazi kusebenza khona abantu, kuphinde kuphume ukudla okuzodliwa yiwo umphakathi. Kodwa konke lokhu kuyitulo lalo ingisi leli, ngoba lifuna ukuthi umhlaba wonke ubuye ngaphansi kwalo. Kuyinto efanayo nokujabulela ukuthi umhlaba wethu sibe namatayitela awo, umhlaba ungabi saba khona ngaphansi kwenkosi. Ngalesi sikhathi sunetayitela uzongena ezikweletini, mase uboleka imali ebhenki ubambise ngayo indawo yakho lena onetayitela layo. Bakufakela inzalo mboleko yemali enkulu, ebese beyayidla le ndawo ibuyele kubo futhi abelungu. Liyabuya iGumgedlela lizobuya ne-Anglo-Boer War, lapho phela Amangisi seqedile ngalesi sizwe sakwaZulu asengenela indawo yamabhunu.
yaguqa lapho egumgedlela umzukulu amafutha umkhova udwi intombi nesoka phakathi ame.